Hey, angiye lapho. Nkosi, lo muntu uzoba isipari sakho possibly soon. Sakhethela, anginandaba mina. Ngixoxa ngoMondli. Hello. Maxabash. Ngiyazazi ngiseseksi kanjani ngosebenza. Kodwa ngeke ngibe sekusodlula wena. Kakhulukazi mazongivakashela nje la ngalindele. Kusho ukuthi kusazomele ngivakashe kakhulu yabo. Usile ufuna ungiphazamisa la emsebenzini. Hawu kahle. I'm sure uyakwazi ukuthi untshontshe ama-minutes ambalwa for umuntu wakho. Angithi? Mana-ke yini le ngako ufuna ungenzani? Hawu, ngehlisa umoya, akuyonto embi. Khona into engicela ukucela yona. Linde. Bengicela ukuthi ngi-invite uMxolisi noZekhethelo bazodla idina nathi namhlanje ebusuku. Azi Nosipho, ngathi uyakhohlwa ukuthi ngizoba ukapteni ngekudala. Angikwazi ukuthi ngadla amadina nje ney'gebengu emgolokodo. Ngithi ayibona into eqhatha mina nawe. UMxolisi ubhuti wami, igazi lami, and lokho ngeke uze kushintshe. Ngiyakwazi lokho. Kodwa mina ngikwazi ukuthi ngaba umngani naye. Ngaphandle-ke uma ukuthi uzoshintsha-ke hambe enyathelweni sikababa wakhe omzalayo. Sengisho uMdletshe. Wena uzoqinisa ikhanda kuze kube nini? Impilo zethu zonke. Wala, yizo lezi yabona nje. Yabona nje le ngiyibiza nge-Sbu's Mnandi Delicious yabo. Cabanga ngizimixele mina lezi zinto lezi ngayihlanganisela from the scratch. Cabanga awuthi nje kancane nje. Ngizame-ke kuza-ke isimnini Mnandi liyeni. Sbu's Mnandi Delicious. Professional. Ayibo imnandi nje. Ngishilo ngathi uzoyithanda le. Ungasheshe uncome uma ngikuzwise ngikuzwise le. Lena ke sibiza ngeSbu's Good Shandis. I-Good Shandis ke yabona le ngisho uneyinkinga. Awuvela ukhohlwe nje awuzwe kodwa nje. Uthi qhabo ubambe kahle awubone ke. Ya phela yani inkinga nje. Wo yima ungamenyi kakhulu phela. Kusamele ugade le ndawo wena ngithi kusamele futhi ushayele ugoduke uye ekhaya ngithi. Ubani sengifuna ukuya ekhaya? Lalela la wena uzoletha ini le? I-Good Shandis. Letha amanye amaglasi ayinqwaba e-Good Shandis. Ngishilo ngathi uzoyithanda. Ima kushodani kanje? Benzini. Ya, kuyadlalwa. Ufafa lokho. Good Shandis. Awusho. Ubani othe ungene la ngaphandle kwemvumo yami? Sawubona nawe Jomani. Ngicela uxoxe ngendodakazi yakho. Uzekhethela useshintshe kakhulu manje. Yena ayingijabulisi mina leyo nto. Wena mfana unesibindi yazi. Emva kokuthatha ingane yami, ulahlele kule yami igodo yezinja le. Njomani angazi ukuthi ufuna ngikutshele kangaki ukuthi bekungayona i-fault yami. Uyena othathe le dakamizwa lezi. Yazini wena mfana. Inhliziyo yami isopha namanje. Kuba wena bongeyona indodana kaMangcobo. Angazi ukuthi ngabe sengenzeni ngawo. Khuluma. Kwenzakalani ngayo? Phindele kuma-drugs. Cha. Kodwa uhlangene sonto, akahlukane sonto manje. Pho iphi inkinga mani ingane yami am I addicted to Jesus? Lalela. Mina ngikwazi umnyango wesonto ukuthi ungakuphi. Kodwa ke ngibona kuyinto enhle ukuthi ingane yami ihlale lapha esontweni. Ngicela ukukuchazela ke nje manje. Kunokushintsha impilo yakho. And then kunokwenza ngokweqile. Uzekhethelo wenza ngokweqile. Usefuna manje ngihambe naye siyodla idina noSipho noMondli. Cabanga. Hawu uyavela indaba. Awuzanga la ngendaba yesonto wena. Yiyo le ndaba oze ngayo. Cabanga phela. Cabanga sengihleli mina noMondli, soxoxa noMondli. Mina nguwena ngabe ngiyayithulela mani ngidla idina nosibari wami. Hayibo. Wena dlana idina nosibari wakho uMondli. Kodwa uqinisekise ukuthi ingane yami ihlala lapha endleleni yesonto. Ngale ngubhayizona mfana. Ngakhohlwa sesiyihlobo manje.